Nina bezulu edumele ngahlomanga kwakhangela amankengane nazi indaba ze1KZN TV nifundele uphilano kaCebekhulu sanibonani. Nazo kwezona ehamba phambili namuhla. Bafuna kuqine isandla kubahlukumezi. Siphawulile amabhizinisi ngelika mengameli kanti kuhlukene imbono ngekhabhinethi elisha. Sanemukelene nabakambombo omnyama kwindaba zethu ze1KZN TV. Unduna wenkolo yesifundazwe KwaZulu-Natal uThamsanqa Ntuli uthi udaba lokusebenza kwabezombutho amaphoyisa ngaphansi kwengcindezi ngenxa yenkinga ababhekana nazo kudaba okumele kulithathelwe phezulu futhi ke lutholelwe namasu anqala. Umphemba usho kanjena ngesikhathi ke kubanjwe umviliyelo wabezomthetho edolobheni iTheku KwaZulu-Natal. Kukhuthazwe abesilisa ikakhulukazi embuthweni yezomthetho ngokwahlukana kwayo ukuba ke bakhulume ngeinkinga ababhekene nazo futhi bangasabi ukufuna usizo ngenhloso yokuqinisekisa ukuthi ke kabagcini sebephenduka abahlukumezi. Udaba lofanele sihlale phansi silibuke leduzane ukuthi iziphi amasu esingalekelela ukuthi ukusebenza nje kwamaphoyisa asebenze ngenawo incindezi asebenze esesimene ngezokudata kwawona agcine seba izisulu zobugebengu obwenziwa abanye bawo amaphoyisa noma agcine unesekhomitha ubugebengu. Manje kufanele sibe nayo amaqhinga sohlala phansi siwabuke nabantu abakugogodele ukuthi uhlobo lwencindezi enjena lu addresswa kanjani. Senzeke ikhwelo la lokuthi wonke umuntu okhathazekile ngesimo sesifundazwe kufanele abambe iqhaza ekulweni nobugebengu obukhona esifundazweni. Njengoba kuqala inyanga uNtulikazi nethatha njengenyanga yamadoda laba ke bezomthetho bavilile emgwaqeni yeTheku njengendlela yokukhombisa ubukhona babo nokuthi ke umphakathi usengathembela kubo. Kukhalwe ngengcindezi ebhekene nabezomthetho ngenxa yezimo ezinzima abasebenza ngaphansi kwazo kubalwa ke ukusebenza lapho kwenzeke khona izingozi zemigwaqo ezinyantisa igazi nokunye okuningi. Yonke lonto ihlala emntwini uthi uyafika nasekhaya kune pressure yakhona kunama marital problems mhlambe na ke izimalini izimali azihambi kahle iphoyisa uthuke selisebenzisa ama drugs selisebenzisa abuse of alcohol konke lokho uthola sekulidela ku gender based violence ekhaya akusekho ukuthula kuyaliwa yonke lonto leyo abanye bagcina sebeze bazibulala babulale nalabo abathandana nabo abanye babulane nanezingane. La metropolis sesibe nayo experience lezo zinto lezo maningi amaphoyisa le metropolis asesibulele amanye uthola azobulala la thandana naphi nilizibulale lona. So lento njalo nje mhlambe ngonyaka ke uthola ikhona incident of that nature. Uzokhomleka ukuthi uNtuli ethola ikhabhinethi yakhe waveza ukuthi umnyango wezokuphepha komphakathi usuzongena ngaphansi kwehhovisi lakhe ukubhekana ngqo nenkinga yobugebengu obukhungethe imphakathi. Uveze ke ukukhathazeka ngezigameko zakamuva zokubulawa kwabantu. Sikhathazekile kakhulu njengesifundazwe ngodaba lolu lokubulawa kwabantu okuqhubekayo. Okudalwa ungabe ukugcwala kwezibhamu lezi engeke emthethweni ngoba umuntu onesibhamu esengeke emthethweni so engasithengeli ukuyivikela kodwa so esithengele ukubulala. Manje sithi ke akubikwe konke lokho emaphoyiseni. Sinenkolelo ukuthi umphakathi uneqhaza ongalidlala elisemqoka ekulweni nobugebengu kodwa uma wonke umuntu ezoqonda ukuthi ikusasa lalesifundazwe nalomphakathi lona ikusasa la wonke umuntu ngakho wonke umuntu fana abambisane namaphoyisa ekulweni nalobugebengu. Indabeni ze1KZN TV kube kuntomkhona Mvubu eThekwini. Inhlangano yosomabhizinisi Black Business Federation ithi yalamukela ikhabhinethi elimenyezela umengameli wezwe uCyril Ramaphosa izolo kusihla. Le nhlangano isho lokho kwingxoxo ekhethekile neziko leindaba eThekwini. Kwingxoxo ekhethekile esibe nayo nobuholi balenhlangano emva kokuthi ikhiphe istatimende incoma umengameli ngokuqoka ikhabhinethi lakhe izolo ebusuku liveza ukuthi bayajabula ukuthi bonke abantu bamelelekile okubala phakathi nolusha. Kusijabulisile ukubona ukuthi umongameli uzame ngayo yonke indlela ukuthi ahlanganise abantu ezama lapha nalapha. Sibonile futhi ukuthi uphinde waba decisive ekutheni nenhlangano yabantu abamhlophe okuyiyona besifuna kakhulu ukuthi ifuna ukuchanasa kakhulu emakhanda. Kodwa kusijabulisile ukubona ukuthi ngempela uhulumeni wakithi ngomongameli oholayo ube decisive abantu bangena. Sibabonile abantu besimame bengena
sayibona intsha futhi ingena sijabulileke futhi ngoba uMinister uStella Ndabeni uyazama ngazo zonke indlela ngoba SMME ukuthi kube khona ushintsho axhasa inhlangano kuyizona eziletha intuthuko emphakathini njengosida. Sikujabulele futhi ukubona abantu besimame kuyibona abathatha futhi iminyango ebaluleke kakhulu kwabalansisa nangokama province. Ukubuya kaSihle Zikalala obekade ngungqongqoshe womnyango wezemisebenzi yomphakathi kanye nenqalasizinda njengoba eqokwe waba ngusekela kaDan McPherson osekuyena ungqongqoshe. uZondo uthi banethemba lokuthi bazobamsana ikakhulukazi naye uMcPherson kanjalo noZikalala ngoba ubevele khona kulomnyango. Umnumzana uSihle Zikalala usebenze kanzima uqoqa umnyango lo waka Public Works engaqali ephinde wakwenza ngaphambilini esawu MEC Economic Development ukuya kubantu. Singakujabulela ukuthi baqhubeke la umnumzana uSihle Zikalala enze ngakhona. Umnumzana uSihle Zikalala njengominister obekhona uye emphakathini wafika wayitholela ukuthi imphakathi ithini. Waseqamba ama department o social facilitation ngokuqonda ukuthi abantu bahlukumezekile banezidingo ezingafani. Akazange afune nje ukuthi agagamele njengalo mnumzane wala kule province enzile. So njengamanje ukuba khona komphathi ominister deputies sinenkolelo enkulu ukuthi uzomdinga uzokwazi ukuthi amguide. Sine hope yalokho sina njengenhlangano yosomabhizinisi sesizobabhalela ke njengamanje siyocela ukuhlala nabo sizinikele ukwenza isiqinisekiso sokuthi uhulumeni wethu uyaphambili. iSouth Africa idinga ukuthi omunye abamba engala omunye abamba yangala ifuna sonke sibamsana abantu bakithi balambile. Baphinde bagxeka nongqongqoshe omusha wezemisebenzi yomphakathi kulesi sifundazwe ngenkulumo ayenze kade ngene office lakhe kosukwini lokuqala nala aveza khona ukuthi angeke azakwazi ukumela osomabhizinisi abayizigebengu. uZondi uthi ngoko wabe belindele ukuthi lo ngqongqoshe aqabe nezingxoxo nosomabhizinisi ezwe inkinga zabo nokuthi bafuna ukuthi bonke labo somabhizinisi ababizwa ngezigebengu baboshwe. Ngutebogo Sibisi wezindaba ze1KZN TV ku Channel 261 ngiseThekwini. Kwahlukene imbono ngekhabhinethi yongqongqoshe kulele emenyezelo uMengameli uCyril Ramaphosa kanti okugqame kakhulu kwandisa kwesibalo songqongqoshe kanye namaphini abo. Phambili uRamaphosa wayethi uyokwenza okwehlukile uma ngabe sephethe intambo. Umhlazi wezepolitiki uZakhele Ndlovu uthi le khabhinethi izodla imali abakhokhi bentela eshisiwe. Kanti okunye okugqamile ukuthi iqembu leIFP liphethe umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu kuzwelonke kanjalo nakusifundazwe KwaZulu-Natal. Umhlaziyi wezepolitiki eNyuvesi KwaZulu-Natal uZakhele Ndlovu uthi kuyaxaka ukuthi amaqembu ezepolitiki abengaphikisayo ngaphambilini asule yathini ngekhabhinethi entsha emenyezelo uMengameli wezwe kuleli uCyril Ramaphosa njengoba eyandisile esikhundleni sokuba aqhubeke ayinciphise. Instead ukuthi bayinciphise ikhabhinethi bayandisile. So we had 30 ministers and now we're sitting with 32. So which means ukuthi it costs to the taxpayer iyakhuphuka. And I don't think ukuthi as a country esistrugglishayo ngokomnotho ukuthi we can afford such a big cabinet. So I understand ukuthi he needed to accommodate lamaqembu lawa a part of the government of national unity. Okuqhameke kakhulu okumnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu KwaZulu-Natal osuphethe uMengameli weIFP uvele Nkosini Hlabisa. As we know ukuthi uPremier uMnumzana uNtuli is from the IFP. So I think ukuthi into abahlele phansi bayikhuluma lena ukuthi ukhokha unikeza umuntu weIFP. And KwaZulu-Natal, interesting enough, uMinister wekhokha also happens to be traditional prime minister wakwaZulu. So now the question is there no conflict of interest lapho ethenene uMnumzana uButhelezi is wearing two hats engathi azohamba aclash because as a traditional prime minister is also minister wakwaZulu osazi ukuthi ukuhlanganisa i-institution of traditional leadership. Now that we national futhi IFP phinda nikezwe ukhokha should say ngathi IFP isuke iposition ukuthi ipush iagenda yayo njengoba sazi ukuthi iqembu elikholelwa kakhulu kuma traditional leaders
So this is an opportunity for them ukuthi sibone ukuthi ugovernment ne-institution of traditional leadership bayakwazi ukusebenzisana bathatha i-country bayise forward. Kanti kunyakazise abaningi ukuqokwa kwa-Angie Motshekga kwezamasosha njengoba esuka kwezemfundo. I-appointment engithuse nazo zonke ile ukuthi i-Minister of Defence unikezwe umama u-Angie Motshekga owade ka-basic education like I mean uRamaphosa becabangani Ezindabeni ze-1KZN TV ku-Ayanda Dube eMgungundlovu. Kukhunjulwa amagalelo kalo wabekade ungqongqoshe umnyango wezenhlalakahle nezeyimpesheni kuhulumeni kwaZulu Natal umntwana uGideon kalayo kona kaMyayisa Zulu ongasekho umntwana kaMinyamanzi wadlula ke emhlabeni ngonyaka 2006 emva kokugula isikhathi eside ukhunjulwe ngomcimbi obuseqophelweni eliphezulu obuseholo lomphakathi kwaziphethe kwaNongoma enyakatho nelikaMthaniya. Umntwana ulayo kona Gideon kaMyayisa Zulu ungomunye wabaholi abaqama kakhulu kuhulumeni wesifundazwe sakwaZulu Natal ungqongqoshe wezenhlalakahle nezezimpesheni esowaziwa ngo-Department of Social Development u-DSD. Impilo yakhe ikhunjulwe ngamagalelo awenza emphakathini nasekushintsheni impilo zabantu. Ekhuluma nabezindaba umhleli walomcimbi umntwana uSiboniso Zulu nomzukulu kuyena umntwana uGideon Zulu uthi lokhu kusho lukhulu ukubona njengabantwana basendlunkulu. Sikhule phambi kwakhe ube yilunga leParliament, ube yilunga omdidiyelo wamabutho, ube yilunga lobukhosi, ube yilunga futhi ke leqembu leIFP ekuyilona elikhona namhlanje. Izizathu ke sokuthi ke size sifike namhlanje ukuthi simkhumbule vele isikhathi sesiside la sagcina khona ukuthi iqhawe lingaka silhonorishe. Kodwa ke bekubalekile ukuthi sisukume hayi mina kuphela kepha ke nabantwana basendlunkulu engihamba nabo nje bade nikhuluma nomntwana uVanana naba abantwana basendlunkulu namalunga nje bekukhona ke ilunga laseParliament futhi ke kuba uMusa uZondi kukhona futhi namabutho nje bekisho umntwana ehola amabutho bekubalekile ukuthi ke libe khona isuku la sibuye simkhumbuze ngoba phela kade sesiside isikhathi la ahamba khona umntwana uGideon uZulu. Ukuba khona kwethu lapha namhlanje kusekhaya lapho sikhona ngomcimbi omhle kakhulu ukuthi sasinalo iqhawe lamaqhawe umntwana uGideon ulayikona kaMyayisa kaNdabuko. Sitheke namhlanje umzukulu wakhe wathi cha ukwenze konke okusemandleni umntwana wenkosi wangikhulisa wamenza konke wamenza lokho ayikho namhlanje wasethi hayi akakenze isibusiso akamenzeli isibusiso. Ebuzwa mayelana nokuthi lo mcimbi ngabe uzoqhubeka sikubone wenzeka minyaka yonke uphendule ngelithi basazoxoxa nabantwana basendlunkulu ukubona ukuthi yini engenziwa kodwa ngokwesifiso unalo ithemba lokuthi kuzokwenzeka nangelinye ilanga. Uphendula umbuzo wakho cha into ekungathi kufanele ngaseyenza njalo kodwa ke suke sikhulume nabo abantwana abadala umntwana Vanana ukuthi siyakwazi ukuthi siqhube yini na uhlongo kuthelwe izizweni Zulu sasiyothetha macala yandinda nomkhonto sihlatshiwe lusuthu sesihlabile. Ezindabeni ze-1KZN TV nginguphiwe Mthembu kwaNongoma. Ake siyetolene nabeselo sobuye sibuye nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze-1KZN TV. Nazo ke zona ehamba phambili namuhla. Bafuna kuqine isandla kubahlukumezi. Siphawulile amabhizinisi ngelika mengameli. Kanti kuhlukene imbono ngekhabhinethi elisha. Balikhahlele ngazo zombili ikhabhinethi enimenyezelwe ngumengameli wakuleli uCyril Ramaphosa izolo kusihlwa abanye abantu bakuleli. Abaxoxisana neziko leindaba baveza ukuthi bebelindele ukuthi kube khona nentsha kuleli ikhabhinethi njengoba kuyibo yona ke swele kakhulu amathuba omsebenzi. Kanti baveze nokuthi leli ikhabhinethi lisemathubeni amaningi ukuthi liguquguquke.
People kukhona into efikisale lapha indaba yaka agriculture yayizisa ubuhlungu kakhulu because if usicalculator ukufika kwabelungu befike la eEastern Cape their aim kwakufika bezothatha umhlaba. We have a fight esiwabalela ukuthi there were 4 major wars abakhona kubalekelwa lento yokuthi kufunakala umhlaba. If lapho masikhuluma kwakuhama major war athinta umuntu omnyama futhi athinta nabantu abamhlophe. That 4 major wars kwakuukuthi silwela umhlaba but i-aim yabantu abamnyama kwakungasikho kulo. And even uku-implement indaba yeparlament umuntu omnyama wayengazange wafakwe lapho babe-implement bebodwa. Now sekuthathwa futhi that same people abafike balwa bodwa balwela umhlaba wase South Africa belwela ukuthi bafuna ukurula kanjani. Now sebethathwa bafakwa kwi-agriculture. What about us as a black people sizozuzane while we know well known ukuthi that white people they won't love the black people no matter what. They can implement it ukuthi bayakuthanda but noma kungathiwa kunjani umlungu uzokuthanda ngesikhathi esafuna lento ayifunayo. After seyiqedile lento ayifunayo uzobonakala ukuthi wena usale egcineni. Sibhlungu ukuthi agriculture bafake umlungu hayi ukuthi mhlambe ngiyacwasa kodwa nje bengalindelanga ukuthi bazofaka iDA because iDA ayifuni ngemhlaba and thina abantu bethu abantu abamnyama sayidinga imhlaba kunemhlaba enamathuna okhokho bethu asikwazi ukungena kuyona abantu abamhlophe bayabusa bathi imhlaba yabo thina lamathambetha ahleli laphana enziweni. Mina engakusho nje ngecabinet kaRamaphosa into engiyibukayo mina kakhulukazi nokubhlungu ukuthi iANC ke yasifaka ngempela emgodini isaqhubeka nathi namanje because mubuka kahle mina ngokubuka kwami labantu laba they don't care about impilo yabantu base South Africa banikezwana nje umsebenzi kahle kahle la uthi hayi sibani makabe nomsebenzi kudlalwa nje igame yepolitiki ngendlela edlalwa ngakhona. Ngisho ama-ministers la afakwe they don't care about impilo yabantu akekho umuntu ofakwe laphana efakelwe ukuthi okay mina I want to transform izinto from indlela bezingakhona before ngenze impilo ibe ngcono because siyabuka bayabuka phela siyabona nendlela okuphileka ngakhona izinto eziningi ziyacwila kodwa mawubuka nabantu la abafakwe khona kudlalwa nje ukuthi kuthatha uminister ngala ufakwa ngala uphuma ngala ufakwa ngala uBlade kudala hlala isikhundla se higher education bamsusa ke manje ke bamfaka ko forest and mubheka wena akhona nama changes azowenza uyithatha experience yokuba kulesikhundla afakwe kusona mubheka wena kukhona yena azokwenza maye kwenza uzobekwenza ngayiphi experience uzobekuthatha lokho azobekwenza. Umhlelo wesiyabonga Sangweni Youth Man Festival okungusiyabonga Nsimbi Sangweni uthi ujabule kakhulu ngendlela lemidlalo eqhubeke ngayo futhi kumthokozisa kakhulu ukuthi bengokokuqala bedlala ke lemidlalo kwinkundla yaseDondotha esanda kuqanjwa kwabusha ngegama lakhe. uSangweni uthi impumelelo lemidlalo ifezekisa iphupho lakhe lokuthuthukisa zemidlalo kanye nokusiza abantu abasha basendaweni nasemakhaya ukuba bafeze amaphupho abo. Ibe nesasasa elikhulu imidlalo yesiyabonga Sangweni Youth Festival ebibanjelwe kwinkundleni yezemidlalo isiyabonga Sangweni Sports Complex eDondotha. Le midlalo ilokhu iqaleke ngosuku lwangolesihlanu ize yaphothulwa ngosuku lwangesonto. Iqembu kaqeqeshwa siyabonga Sangweni linqobe umqhudelwano laba ke ngompetha bale mqhudelwano lahlomula ke isamba semali ngisa 100,000 amarandi. uSangweni uthi kujabula ngendlela lemidlalo ihambe ngayo njengoba ke ebonge nabaxhasi bale mqhudelwano. Uthi ke okumnika umdlandla kakhulu ukuthi ke lemidlalo ibe nesasasa nokumgqugquzela ukuthi aqhubezele phambili njengoba ke lemidlalo bidlala ukuqala enkundleni isiyabonga Sangweni Sports Complex eqanjwe ngegama lakhe ngemuva kokulungiswa kwabusha. Ngijabule kakhulu ngendlela i-tournament ebeyinhle ngakhona kwangithokozisa kakhulu futhi kungokuqala livule ground futhi baba yithina bokuqala esihosta i-tournament kuleli ground ngoba sasazi kwakuyi-ground lalilana nje manje sesinendawo enhle kanje kakhulu abaka-sport and agriculture la kwe-province bebambisene nomasipala la kwe-local imfolosi kuyintokozo enkulu kumina nani nibonela ade nekhona amagame aqale kahle Friday o-under 13
ladies soccer under 20 kwaba izolo ngidlala ke open teams njengoba ade qedela namhlanje ade ku netball ngalena nama AGs kune table pool ngale ngicabanga ukuthi konke kuhambe kahle nabantu bajabulile bayazile. I'm sure next time kuzogcwala kakhulu. uSangweni uthi-ke iphupho lakho libona fezeka njengoba wakhona kwalemidlalo kumnika nje ithuba lokuthi-ke abonakalise neminye imidlalo. Uthi-ke miningi imidlalo abasazoyenza kule ndawo futhi kuba khona kwalemidlalo kulekelela kakhulu ukuthi-ke umnotho kule ndawo usimame. Fezeka impela ngoba ukuba khona kwale nkundla le through lama games ngakhuluma no minister obabumthetho oyena futhi bayikhuluma bangibizele eCape Town bathi hayi bazongenzela iground. Into yami nje ukuthi ngiyokhuluma nomndeni udedele indawo bekakhelele iground njengoba ke nawo umndeni ke ungisupporta kakhulu banginika ke le ndawo kwakhiwa le facility efana nale. Kubaluleke kakhulu uzwazi ukuthi emakhaya izinto ezikanje azenzeki. Umuntu kunabantu abadayisayo abahwebelayo lokho kuncane lokho and then around la eKing Cetshwayo ngaphansi kweFolosi abantu basuka endaweni ezahlukene bayabhuka umnotho ongena ekhaya abantu bathola imisebenzi ngoba nibona lezo zinto ezincane ziyakhanta kubantu benza ukuthi bejabule ukuthi bekwazi ukuthi bayisupport nale tournament nje kumina is not about iso. Le midlalo ilekelela kakhulu ukuthi ifukele umnotho wakule ndawo engaphansi kumasipala waseMfolozi iphinde bengaphansi kwesifunda eKing Cetshwayo. Umcimbi ke ushalwe yihlombe elikhulu kumasipala wale ndawo kanye neKZN Sports Federation okuyinhlangano yezemidlalo kwaZulu-Natal. Khona kwalemidlalo kusiza kakhulu ekukhuliseni ithalente labantu abasha lezingane zethu ukuze nabo kusasa sibe nabanye osiyabonga Sangweni abalandelayo. Sidlulisa futhi kuba kakhulu kuba khona kwalemidlalo siyakubona kuyawenyusa umnotho wala eMfolozi kwesakamthetho njengoba sibona kunomama odadewethu abadayisayo ngaphandle ongeke kusafana nangayizona. Ngakho ke ukuhlanganisa kanjena kuba nomthelela omningi ezingeni lomnotho nakwe-entertainment nakhona ekutheni ke kuhlonzwe ke amathalente njengoba sibona bekhona abazohlonza amathalente. Lowo ke ongomunye wabadlala sebemkatshubomvu ongomunye ama-legends abedlala noma akade beqhudelana kulemidlalo ukhuthazeke intsha ukuba ke ilibambe ngezandla zombili leli thuba futhi ke ilisebenzise ngendlela efanele ukuze bathuthukise bona kanye ke nemidlalo. Ukuthi uSiyabonga Sangweni njengoba nje waseDondotha wakwazi ukuthola ithuba ukuthi azaye eThekwini ukuze adlalele iGolden Arrows. So usethi ke abantu bangale koOrlando Pirates, Golden Arrows, wonke ama-team esinayo kwi-PSL awafike eDondotha. Uselenzile iDondotha laba kwi-map yase-South Africa oyimap yasemhlabeni. Sikhuluma ngomuntu odlala i-World Cup la. Kwabangaki abantu abaqhamuka emaphandleni abangakaze bafike bezodlala uma-World Cup. So ingakho ngithi mina ngithanda ukumbongela kakhulu. Bahlangene abantu kanje ukuhlanganisa abantu akuyona into encane. So ngithi nje kumuntu omdala uSiyabonga Sangweni congratulations. Lesikeze indaba ze1KZN TV ngikusamukela nqulunga ke ngebeka ngisedondotha kwesakamthethwa. Ake siyetolene beselo sobuye siqhubeke futhi nezinye zeindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi ukuthi nisahleli nathi kwindaba zethu ze1KZN TV. Nazo ke zona ehamba phambili namuhla. Bafuna kuqine isandla kubahlukumezi. Siphawulile amabhizinisi ngelika mengameli kanti kuhlukene imbono ngekhabhinethi elisha. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu-17.95 uma liqhathaniswa nedola laseMelika bengu-19.33 kwi-euro yase-Europe libe ngu-22.76 kupound yaseBrithani. Intengo yegolide yona ingu-$2,326.23 i-ounce. Uthintengo kwalo ongahluziwe yona bengu-$85 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi weqembu lakuleli labesilisa ama-Junior Boks uBafana Nhleko ubona ukuthi abangakhela phezulu kwakhe emidlalweni yokuvula kwi-World Rugby
Under 20 Championship abedlala kuyona ke neFiji. Ama-junior boxer uqale ngomfutho ophezulu omqhudelwano ebhudluza ke Fiji ngo-57-7 emidlalweni kaPaul C obuse-DHL Stadium eKapa lodumo ngomgqibelo kusihla. Kanhleko ishayeka ama-try ayisishiyagalombili zabeka phakathi ama-conversions ayisikhombisa nepenalty eyodwa. Kanti ke Fiji ke phazanyiswe ukufika kwabanye abadlali ngolwesine ngenxa ungawatholi ngesikhathi amaphepha abagunyaza ungena kuleli zwe iphendule nge-try eyodwa kanjalo ne-conversion eyodwa. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleka. Nina benkonyana kaNdaba ekhala emthonjaneni izizwe zonke izizwile ukulila kwamzimba umntwana nethimba lonke le indaba sithi khumu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.